Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. We are in the streets of Epamrish bafethu and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Another day, another dollar. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bibli King mntanami. As you all know, CMTV ayingihambisi ngedwa bafethu. Kodwa ngiphethe my body, my number one protector, uMusa bafethu and Rishe Babufebe mntanami. Asiye baba wami. Lolutha. Hey yo boom. It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Loluthanda lukholula, alukholula, loluthando. Sifuna ukuthela itswayi bafethu. I miss you so much guys and you know I love you so much. But into esiyifunayo bafethu, ngifuna ukuqondisa ikasi. Kudala sifikile kule kasi sePamridge lana ku-quiet. I think ama-burbs as you can see but akukho lapho bengekho khona. We waited until bephuma. Bayoshayana laba. Musa, let's kick this strongest. Loluthanda lukholula, alukholula. Logish. Hi guys, sanibona mfethu. Ninjani? Sure. But afethu ungadina mfethu kama nguJinger mina mfethu. Yeah, sure. So into engiyenza mfethu ngihambe ngilokhuzana ngishutha ama video YouTube. Ngihambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana niyathandana? Yeah, sathandani. No. So what I do mfethu on this show, I go around and I ask people ukuthi bayathandana yini and iziphi izinto mhlambe ezenza ukuthi relationship yenu ibe strong so that our viewers can see ukuthi mabengena kwi relationship ama advisor grand. It's a secret son. It's secret mfethu. Cha bhuti wami yena hayi ukuthi mhlawumbe ngifuna ukubuza nje ukuthi mfethu yini mhlawumbe oyithandayo ngomuntu wakho ngiqale nini those questions, simple questions and then ngiyaniyeka niyahamba. Secret. Uright ngisho. Why ngafuna Why Kahle mfethu uyawina ngithemba. Why ngafuna hayi ukuthi kanjani ngiyathemba ukubuza ngithi mfethu because I'm doing it's questions ukuthi okay wena bhuti wami uba igama lakho? Lami Lindo mfethu. Lindo, salute Lindo mfethu King Ginger lona mamazi wena ubani igama? Let's. Awu mamazi. Lindo, where you from? Ngihlala eKasi eKahle home mfethu ePamridge. All right, but where is home? Home. Yeah. Wedumbe mfethu. Edumbe. Awisinja bafethu King Ginger, cream de la cream. Dumbe, stand up. It's your boy King Ginger. Salute my brother. Ulindo represent Dumbe bafethu. Mamas, where is home besides Laigoli? Ngiyokhasela. Awu bafethu kuhlangene uZulu bafethu and bawumakhelwane ke labantu. Yabo le nto lo. So lolu uthando lisuke KZN lize lizofika eJozi bafethu laSpana. So I want to know from you my brother, what is it that you love about umuntu wakho? Mfethu hayi muzongaka sa. How? Sis, No, you gotta Yes. as well. how? Kodwa mara into le into yami yakhe ngumthanda ngiyamthanda ngisho. Umthanda ubemthanda. Yena. So nje wavele wamshela ngoba umthanda. Awu bhuti wami mfethu. Pendula. Hawu, Cha mfethu ngiyamthanda ngabo. Mfishane futhi ngikufuza. Anjayami, ungathanda njayami. It's a Bibli King. You love them short. Yeah, it's Power to that. Sesiqedile ngisho. Yeah, when asiswami, what is it that it's not walker, no problem. What is it that you love about your guy? Ngiyambona ngathi umuntu oshayi. It's the physique, man. Yeah. All right. Unembatho either way. So Unembatho. yeah. Bafanas, Happy. uhappy. Yeah. Happiness. Bafanas, bomamas, palana manotsi bafethu, palana manotsi umamazi mfethu uthi uncanywa ifizike kababa. Okay, my brother, I want to know from you mfethu again. Do you see a future between wena nomamazi? Yeah, no. Mama ingane zami phela la. Awunjayami bariki mme warincosi masekhuluma thina phela abantu abashaya isitswana mamazi wena do you see any future between wena nebabazi?
Definitely. However, Yeah, I do. you do. Babas. Ibabazi. Power to that. But it's baby ngibabazi nemamazi. Njayami. Mfethu, ngifuna first before nje I go any further. My brother, I just want to say nje congratulations muhle mfethu umuntu wakho. And mfethu uqhubeke nje because ngiyambona ujabulile yabo lento le. And mfethu kubalekile ukuthi imamazi ihlezi li happy. So my brother, I want to know from you, in a scale of 100 umuntu wakho umthemba kangakanani? Eish. 95 mfethu. 95 ne? I respect. 5% it's for disappointment. Yeah. Power to that. No, it's fair. It's fair. yeah. Mamas, talk to me. 50. How? Huh? Kanjani manje? U50 omunye it's for disappointment. So Yeah. I want to know from you Siswam. So ikhona yini mhlambe into ekwenza ukuthi mhlambe lo 50 omunye uthathe nike na face ama challenges before enza ukuthi mhlambe ungasamthembi 100. Yes. Imaphi manje la? Muhle guy. Yeah. Engeke And ikhohlise. amantombazane, Exactly. Yeah, true. So, No, I understand, but do you fix those things and then wamnika benefits of a doubt ne? yeah. Power to that. Ngiyakhonipha for that. Akasasmile. Njaya wena mfethu ngifuna ukwazi ke from kuwena mfethu ne ukuthi wena ikhona nezinye izinto ekwenza ukuthi njengoba ukhiphe lo 5% wenza ukuthi nike naba yini nama problems before. No, mhlawumbe yabona nje sometimes kuba offline engangiphendula yabona. Oh ilezo zinto. Ethi busy mawumfonela ku WhatsApp ethi call busy yabona into ezinjalo yabo. Manje ngiyasola kodwa mara ngiyamthanda yena. Power to that. Baba why? Uyamthanda mfethu ngithi. Ngiyamthanda yena. Mama uyamthanda ngithi. Kakhulu. Ngicela umuphi ihaki. You will never know. Maybe it's the last hug. It's a baby looking. Ay. All right, Sinjaya Mfethu. So there's this thing that we do on the show. It's called loyalty test. A loyalty test is whereby we're switching phones for 60 seconds. When asiswami unike ibabazi phone yakho for 60 angithona awutsholi namuntu. Hayi why? Hayibo, why uwala? No, I mean like not sakho sifuna yami yakhe yakho. Kanti khona I don't think you're doing anything wrong. So sibuza ukuthi lana sathandana, siyasitshela sathandana ngisho. Yeah. Manje Since ungithanda muntu wami ngicela sense. Yeah. And angithona yikho into oyifihlayo. Angithona uthandana naye kuphela akekho umunye umuntu othandana naye. yeah, make I mean like ifone yami phela yakhe Kodwa yakhe. uthandana naye kuphela akekho umunye umuntu othandana naye ngithi. Yeah, uyena vele Yeah, mfethu. aswitch ke. Sisho ini? Amafoni. Phones. Okuzeyibani engayivuli kodwa. Izobanjwa yimi. Manje wena Yeah. Okay. Kuleko. omnikeze. Kuleko. Uyamthanda kodwa ngithi awuthami. Yeah, ngiyamthanda. Ngicela siqale ngeyami. Okay. Cela ungibambela Musa. It's about that time, couple switching phones, mtanami. It's Bibli King. You will understand why I always say it's Bibli King. But before I go any further, today, the famous question is back. And it's always there. You know, my brother, it is time for the famous question. Time for what? The famous question. It's time for what? The famous question. Mamas. Wait for it. Guys, it's me who's asking the famous question now. Okay. Mamas, can I come inside? Come in what manje? Kanti bethu wena ubuza ini kahle kahle? I-famous question ukuthi can I come inside here so that ngizoqala senze Inside kuphi manje? lana phakathi nendawo. Kuba ushilo mfethu na uthi come inside manje yazi come inside uminani kanti ngamanye amagama. Wena nto ucabangani bhuti wami? Awu emgaqweni mfethu. Ngidla ukuthi ukudlala kanjani. Cela ungena ke. Mfethu. Yazi nini? Yazi mfethu nimosha isikhathi and kumele nihambe. Okay, mfethu. Musa. Waza mfethu ngeke ngiyenze zoom. Lamajita phuthuma. Ngizocela ukuthi siqale sicheke ifoni kaMamazi. Ile yakhe ngithi. Yeah. Cela ngivulele. It's about that time. Couple switching phones mntanami. Mamazi. It's a bubble. Hey, profile picture nje. All right, bafethu. Now WhatsApp. Ngicela ume lapho. All right, guys, we are on WhatsApp right now and we are about to tap that Shanders. Please tap for me there on Search I Love You. Sister. Awusa smile. Wena lona ngithi mfethu. All right, ngicela ungidilitsela. Ngicela ungithayipela uthi I miss you fake heart. Abakushayela insisi wami. They do. Wenza njani? Ngiyabala. Khala khona mina. Ngicela ungidilitsela. Ayeyeye nomjidi. Ngicela ungidilitsele lapho utype uthi sex. Uyayicela sometimes ubabaza.
WhatsApp. Yeah. Hayi vele. Yeah. Awumi. Wena ngane ngathi uyayimanyanisa nje. Ngakhubu phela ngayiphezulu lapha manje. Awu mfethu, cha phela kumele Alright, ngicela udelete. Hey yashesha ke leya ngale bafethu ngoba kuvele nje ama results. Hayi. Okay, delete lapha ngicela type uthi come outside. Manje wena siswami uye phela nje. Ule one. Ubani sibosisi? Siso. Yeah, nakuthelana come I'm outside. Asibuke kodwa. Siso who? Ubani sisefoni futhi omunye. I have cousins. Oh, cousin wakho lo come outside kuye. Yeah, it's my cousin. Phela umele uchaze phela siswami. It's my cousin. So akunankinga mangiscroll phezulu khona soyibona It's conversation fine, yeah. ukuthi is it cousin. It's fine. Yeah, it's fine. Ayikho into yothando kodwa lana but nawe uyabona mfethu. Kodwa arikhama side cousin yakho. How bekumele athini? Akahle notanga ngene nje ngizokulanda uthi come outside. Isinathandana? No. Yini uyamsola yini? Ngalotho mfethu hayi mosho kanjalo. Akavelanga I love you akavelanga lutho uyivele ukama outside. Come outside dad phela ngesazi bakhoma yini bethu. Khuleka ngowakho. Mosho kanjalo kodwa. Hayi ngicela uphume la mfethu. Una Facebook? No. No. Instagram no. Ngicela ungene la kuma messages. Ungitypele same uthi I love you. Sobona ukuthi kuzovelani right. Nothing. Nothing. All right. Nothing. Alrighty, guys, as we can see, but how do you feel to see that Mamazi Vezo, Liu and Awilo, ni shepherd together? Umshado mfethu. Umshado njayami. Bye bye semakhala angiphuma yi Mary. You must marry her. Mary. This is your phone. Oh, awunali phakathi angakubambela umusa for a time being. Okay, it's fine. Mabelana umusetha la iphone musa. Okay. Simnikeke fona umuntu wakhe akunankinga ngithi umuntu wakhe emethe ifoni yakho. Yeah, I know. Alrighty. Sesingihamba. Hayi, awuthamini manje. Ngicela uvule le phone. The turn is fine. Vula. Azo. Is it my vula? Is it? Cela ngibambela. How do you feel ukubamba ifoni yebabazi Musa? Cela uze. Oh, for the first time. For It feels the good. first- It feels good, yeah. It feels good. All right. Okay. All right, guys, we are on WhatsApp right now, and my brother is bibbling. I don't know what's going on, but now I'm into WhatsApp. Ngicela ungitypela uthi I love you. Okay. Ubalo. Uwelo. Yeah. And then I don't know this girl. read the name. Balesa. Palesa. Ngena ku conversation ka Palesa ngoba kuno I love you kuye. Yeah. Scroll up. That's all. Ah, okay. Oh, mama. I just shut him down. So, Balesa yakuchaza, babe. Yes. Balisa mithi manje nawe uyazi ngiza ama models so like hayi Balisa mfethu umngane awuyini manje ngawo. Umngane So, kanjani? abangani bakho uyabathanda? Yeah, I love you like this. Like I love you na mngani wami. I love you. Igama uthi I love you. Igama nje I love you. I don't know that Balesa. Because I know all your friends. Lezo intombazane ngoba umazi vele ungakwada ngisho ungamazi. But uyaqhubeka. Uyamazi. Wazi ukuthi ngizokwada. I mean like nakhona uyabona nje like umngani. How? I love Okay. you. Ngiyathi I love you kuma. Ngizobathanda nabo abangani. Soqalile manje. Cha, okay, wena sis awuthamso wena noPalisa ngabangani abadlanayo. No, it's yela. you mean no? Ubhuti wami kade sensifuna ukukhuluma naye kade mfuna ubhuti wami yabo. So, she's no longer your friend. No, ishana mfethu wona uma ngicane ngipesa No, ngabantu. I'm asking. Angithi Ngipesa umngani wakho ngabantu. manje Ngipesa ngabantu. No, I'm asking. Yeah, ubhuti wami khuluma naye mfethu efonini yabo manje. Ngefoni yakho. Nemfuni. sena Phela nginamamodels amaningi angisho efonini yami ngakho ngitshena ukuthi manje. So, ubhuti akhuluma nama-models wakho efonini yakho. Yeah, Azi uyafuna. ukuthi mina nginjani. Unjani mfethu? Uyavuma nawe. Utsazi umuntu wami ngowakho. Mina kamina wena, la wena kamina. Nama hotels ka wena. Mfethu amancane napho. Yeah. Mfethu futhi indaba mfethu. Vele. Okay, can we just... Ima sikaqede mfethu. So na seswamweni uzoqhubeka uthandane naye njengombona ukuthi ukubhanqa noPalisa because uyamodla uPalisa uphinda adle wena but it's fine. Akwesiboni ukuthi udla ubani futhi abanye. Cela ungidilithela lana ungitypela uthi sex.
because awutham Yo. nangu Palisa. Inkulumo zani ngithanda kanjani inkulumo? Again. Ngithanda ngani inkulumo mfethu? Why ungifake endabeni No, zakho? just ukhona ubhuti wami nje. Na. Again. Ngazi manje kwatelani. Manje isithombe sakho lesi nje. Asamse nje sikhuluma kahle. Ya sithombe sakho uqimbile mfethu. Ongijimela izingane nini? Manijima niqukula insimbi nisweni niqukulela ukuthi nibonise izingane zabantu la amalokhuzane. Ke mfethu kahle kahle uzela sibuso thandana manje siyamosha manje. Amoshi. Usizile. Yes. Usizile bengivaleka amehlo. Yeah. Upalisa owani? Usendela Yeah. upalisa ithombe zakho wena manje. Mina lo Sibona sonke manje. mina Wena siyakubona, lo. Ngiyakwazi ayibo kahle wena ubhuti akho dark. Hawu. minjani kanti mina. Unjani wena uyibona ukuthi unjani? Wena lo. Upalisa wani ithombe zakho? Why? Ngumkhombisa uphuza kanjani mayimodel. Oh really now? Awutham yabona mfethu mina nguwena. Makuthi awufuna ukumluza lo mntana. Mina nguwena ngabe ngiya-admit mfethu ukuthi ulenzile iphutha. Amithe ini ngabitha yini? Ukuthi uyamuthi. Ngihlabani manje? Upalisa. Kanjani? Ngabe uyaxolisa mfethu. Ubone ngimudla. Nakho kubhaliwe la Ubonile ngimudla yini? Zifuna izithombe zakho elokhuzane. Model sinama models akhombisana izinto. Okay, ngicela Nikhombisana ngicela ungene izinto. kwimithi, ngena kwimithi. Sibone ukuthi nikhombisanani ini ke kungakanani kokukhonjiswanayo kona ke la. Yabona siswami? Nako. Awuthami upalisa naye uyamodela mekuvezela amabele. Uyamodela nje Phela bengibona ukuthi products injani qaphe ngosenze product engayazi. siswami suya understand mfethu kuwena mina into bengizoyenza lana bekuthi ngizokuvezela ukuthi izinto zakho ne-out yakho ihamba kanjani. Sihamba kanjani athi abantu. Awuthami siswami alright Usafuna la mfethu. nawe musukubamba Buye masinga shopana manje. nawe musufuna ukubamba umuntu ungabambe umuntu nawe ngeke ubanjwe siswami Baza abantu mpani. na iphone yakho uyakunika siswami ungakhali mfethu so uzonza kanjani siswami uzoqhubeka uthanda naye njengoba umbona ukuthi akufebela njengoba efeba Ba nje ngiyafeba phela. Ngiyafeba usungibamba mfethu. ima wenzani I only got one question. yeah Upalisa ungodo kade kudam. Kanjani manje kuze model lana nizothini phendule ngithini? Ungazele kangaka. Umvezela kangaka. Akubonwa yimina. Useyakwazi. Complicate izinto yini ingcono ngapha. Uyi complicated. Model nje. imodeli So, ungifezela manje konke Exactly my point. No, mfethu yabona nisabona uthenga into eshopha ngisho. Muqa ibo product yakho ithenjani product qa ukuze nawe. ungifezele kangaka mfethu She's nami model yakho. That's what you're Yeah. saying to her. Model ekhona spiritual and physical and mental yabo mfethu. Wena ngikhombisa yonke into kahle. samona akakaza kuvezela kangaka so uzokwenza imancane phela silungise Ubaba, mfethu. nawe musukupaquza nawe hawu bheka imoto futhi uzomisa imoto yini ngakutshela ngalento yakho Kambe siphephe ubu. ya ngibheka Shaya mfethu ngiyakuzwa mfethu kodwa wena sisami usazoqhubeka ujole naye njengoba umbone ukuthi uyalokhuzana uzokwenza kanjani because thina sifuna ukuhamba sanishiya manje nizoqhubeka uhambe nayo sazothandana naye njengoba umbone ukuthi uyafebela noPalisa uyafeba phela lo mjedi usamthanda Kakhulu. nizoyilungisa lento Yeah. Sihamba ke bafu sozwile nawe. hayi sisema usho kanjalo akunenkinga ithi sindedele mfethu siyabonga kakhulu kodwa nawe ngcono ngoba usuyazi Save phela. ngcono kodwa nawe ngoba sisami usuyazi ukuthi umuntu ohamba naye umuntu onjani. It's going crazy, it's going bananas. My name is King Ginger, Cream de la Cream, intwana yase Kings, Palm Ridge, Bufebe Kalo. Hey yo! Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream, intwana yase Kings, bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase, ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.